Nabaqasarika wasinkomo sengaleviyo sila enquthu namhlanje sinobaba la iduze kwami siyabona izinto njengoba shila ethi ziyenzeka izinto ngokwehlukana kwazo lokhu zenzeke njalo izimanga zigile umeya eyigili imanga esintuthuko kubantu baba siyakubingelela simakhiwa TV. Yebo. Siyaphila baba sicela uzethule baba usho ukuthi ubaba ungubani igama lakhe nesibongo. Mina igama ngomduduzi ngokwaNdebele la kwaMqedlana. Yebo baba. Baba sibona lapha ubaba Meya denibizile lapha enipha ilokhungana Ngezipho ngabe yini le ade ninikeza yona uma ungathatha nje ubeke umbukeli esithombeni. Bathi voucher esiphiwa umeya uShabalala Basenquthu. Yamalini baba? Batheka 1000. Umbuke lapha sekhaya uyizweleke lapho uthi baba Shabalala uzenza izinto ziyenzeka ubanikezele ama voucher ivoucher iyodwa yi1000 rand abazokhona ukuthi baphuma boyithengela ngawo la izinto abashoda ngazo abafisa ukuyithenga mangabe silalele kahle lapha unikeza abantu niba ngamashumi amangaki? Ngathi sibo 10 ngathi. Iba amashumi amabili unibize ngegaba ezahlukene ngoba isigaba sokuqala ishumi lokuqala ishumi lesibili naba yebo naba lokhana sibonga ukuyibongela nje kakhulu kubaba umeya nomkhandlo wonke wasenquthu ngakho konke anenzela khona njengamanje umgwaqo namavoucher anikeza wona. Hayi mina ngibonga kakhulu uNkulunkulu usizile uShabalala. Ngithi nangelilanga ngoba sizophuma sizoyovota ingathi sonke singaphuma siphante khona lapha kuShabalala masingabhekanga ngendlela ekwenzeka ngayo ngoba nomgwaqo soqala manje nje sokudala sokhalela ngisho izindlu zomxhaso ayikabikho siyayicela kuShabalala ngendlela yonke siyacela impela. Siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho osinikeze sona nokuthi nje usinikeze leli thuba siyabonga kakhulu. Hayi nami ngiyabonga uNkulunkulu usizile baba. Siyabona ke edadewethu siyakubingelela. Yebo sanibona. Siyakubingelela simakhiwa TV nabo ababukela abangakhona ngaphakathi elandlini ababukele sicela usithathe usibeke usichazele sibona nakho usuphethe isiqebhezana esihlaza ngaphambi ukuthi sifika kusona kwenzakalani la namhlanje nibona indlela enijabule ngayo nangala ngaphakathi kugcwele ngendlela eyisimanga. Igama lami ngugugwa kwaMathi la kukhona umeya uzosilethela umgwaqo sumkhandlo wasenquthu umeya wethu usilethele umgwaqo wasesipha nama voucher ukuthi sithenge uChristmas wethu sheshe wafika nonyaka siyabonga kakhulu kwimeya yethu yasenzele khona.